ngihlezi ngenza amavidiyo ngingazethuli ukuthi ngoba nje umuntu ebona mangabe ngisearcha kona la ku YouTube kuvela ukhathini yimi lo. Ngiyabonga kubo bonke abantu asebeqalile abalandela i-channel yami khona la ku YouTube. Ngithini inkosi ithele umusa kubona. Ngiyethemba futhi ukuthi abantu nabo khona bakufundayo ey'ntweni engiyikhulumayo. Namhlanje ngizokhuluma ngento ekuthiwa amabutho. Ngiyazi ukuthi abantu bayawazi amabutho, abaningi bayadideka ukuthi okay, ukephi umehluko kumabutho awumuthi namabutho idlozi, futhi ukephi umehluko entweni ekuthiwa izizwe eziwumuthi nezizwe idlozi. Namhlanje ngizohlaziya lezo zinto zombili. Amabutho ayidlozi ilabantu laba abasuke kade bevele ngezikhathi zabo zakudala bewumbutho wenkosi thizeni, njengoba vele kuqala inkosi nenkosi yayinebutho layo. Sonke-ke kulabo bantu labo ababelapho sisuka lapho vele ilabo bantu laba ababaqali bendlela ababaqali balezi zibongo zethu esinazo ekwabanikazi balamagama thina sesiwabiza ngezibongo. Manje ke uma uzokuthiwa ungenwe idlozi elamabutho wosuke ngeve mhlawumbe ngoba uthakathiwe. Yebo zikhona khona ukuthakathwa amabutho sazongenelela kuona. Lawa ke amadlozi amabutho ilabo bantu labo okwakubantu ababehlale beyibutho noma ngizothi beyigroup noma beyiqeqeba ndawonye, futhi kwamadoda wodwa engekho umuntu wesifazane, njengoba isisho mawubingelelwa umuntu osaziyo isintu mebingelela insizwa zihlangene athi hawu insizwa amabutho usahamba lapho uchaza yonke leyo nto. Labo bantu ke labo njengoba beyibutho lenkosi babekwa abantu abafana nesigungu into ekanjalo, abantu ababesondelene nenkosi yayibethemba futhi nasemandleni iyayibethemba nezifuba zabo ukuthi imfihlo zalana iyabethemba ngazo. Ababegqoka leza indlela zakudala ke futhi behlale bephethe umuntu ephathe isihlangu sakhe siphelele noma aphathe umkhonto nehawu, ngoba kwakubantu abasuke futhi khona la becishe befane